Hayi cha, ngithi anginitshele bazali ukuthi niyasihlukumeza kodwa siwothisha. Uyabona nje lento eniyenza kuthina ayikho right, ngoba sifika lana sijabula ukuthi sobona odade bethu kade sabagcina kade kuvalwe nezikole. Uyedwa ozofika neuniform emanzi, ubona ukuthi le uniform iwashwe ekuseni. Kodwa kade kuvaliwe isikhathi eside kangaka, umzali nje akabange seqikelela nje into eyodwa ukuthi ingane ke at least iuniform iwashiwe. Uyedwa uNkulunkulu wami ofika akaphethe ngisho ama-exercise, omunye uwaphethe kodwa uyabona ukuthi kusho ukuthi bekuyiwona ama-toys akhe njengoba bekuvalwe iy'kole, agcwele amahliphihliphi nje. Angiyifuni nokuyibala-ke nje eyama-homework. Omunye ufika ne-uniform engcolile esanensila yalast term, uxakeke ukuthi kodwa akasekho yini umuntu omdala ekhaya ozoyibheka le ngane uma iphuma esikoleni ukuthi iphume igqokeni, igqoke kanjani. Abanye bafika nje bakhalelwa nayisisu, uxakeke ukuthi hawu, anibe nisamnika nephalishi yini udade ukuthi aphume ekhaya kukhona okukhona esiswini. Abanye-ke niyabazi ukuthi bathi besala nje primary, hhayi iphunga lesokisi, angithi phela bawawashi isokisi, liwashwa kanye ngonyaka, elinye ligqokwe limanzi, liqale lenza iphunga naseyicathulweni. Abanye bananekhwa phela i-strong. Nkulunkulu wami, siwothisha phela ne-medical aid ayikhavi indaba yokuthi siqulekiswa amakhwapha emaklasini. Bazali, qikelelani ukuthi iy'ngane ziyageza meyiye esikoleni, i-uniform iyawashwa, idraywe, i-ayinwe. Bakithi, okoku-ayina-ke sesingakuxolela ngoba siyasazi isimo se-load shedding ezweni esihleli kulona, kodwa nje khathi usakhona ugesi, ayina phela kube kuningi-ke konke onakho. Mekuwukuthi uneshethi elilodwa, kulungile-ke, sengafike enga-ayinile, singakuxolela lokho ngoba phela siyasazi isimo esihleli phezu kwazo kulelizwe. Kodwa hhayi, eyokuwasha insila esibhekana nayo sowothisha ngo-first day of school, sesibhekana nensila nama-uniform amanzi te, ubone ukuthi lento iwashwe namhlanje ekuseni noma iwashwe izolo ebusuku. Omunye ufice namateku ku-PE, ufika usegqoka amateki asezasha agoqene, wawasha izolo ebusuku, wathi uyawomisa ku-oven, amane agoqana ashe, wagqoke njalo. Hawu bazali, silekeleleni phela nathi senzela zona. Okokuqala, le y'ngane zenu mese y'fundile, sezinemali, seziyifundiswa, ziyasikhohlwa thina. Zenzele nini iy'manga, zinakhela imizi eyiy'tezi, zithi uma wayewanamevuka akekho esakhumbula uthisha wakhe wase-primary owamfundisa u-A. Niyasikhohlwa, kodwa ithina nje esimelana nayo yonke inonsense yalezi y'ngane. So nje bazali, silekeleleni ngoba siyifundisela le y'ngane ukuthi kusasa ziyobe ibheka nini, ziyobe zondla nini. Akekho uthisha wake wamfice edrive imoto kuthiwe hhayi, wayithengelwa ingane ayeyifundisa ngoba isiwudokotela. Zigcina zisihleka futhi uxakeka ukuthi la khona wayengeke afike ngaphandle kathisha, kodwa useyasihleka futhi uxake ukuthi lona wayenamafinyila ngisho e-high school usekwazi ukuhleka imoto kathisha. Hayi bazali, asibambisaneni, ngeke u-first day of school phela manje ukuthi sesingalo sidila nensila ya last year. Iy'ngane ayigezwe bakithi, ngeke ukuthi nje ngisho kuthiwa unamali kodwa eyeqolo ngeke ingasaphumi ngisho nje isichatha abantwana sokuthi ingane ikwazi ukuwasha i-uniform. Usho ukuthi amaholide onke nje umzali ubenga-check ukuthi ingane ayiwashile. Hayi bakithi, asibambisaneni bazali, asibambisaneni. Ngisho kuthiwa ingane ibihambile, ivakashile-ke, iye la ibuye khona kwamaholide, ivakashele iy'hlobo, washa phela wena mzali. Manje musuzotshela mina nguwuthisha ukuthi hayi, loyo ubuye kubi izolo ebusuku, wena ukuhlaleleni umzali neuniform engcolile yengane kwazi kwaphela amaholide? Hayi, asibambisaneni bazali, asibambisaneni. Yabona nje ninginyusela i-BP. Angiyena mina umuntu onolaka, kodwa nje mekuzokwenzeka kanje nizosenza sinqene ngempela ukuzofundisa iy'ngane zenu. Please subscribe to my YouTube channel for more videos. Subscription is free. Mahala.